Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Kwandeke ubuhlungu sebonakala ke bande endimeni ke yomculo noma ngabe ke iluphi kuhlobo lomculo kodwa ke lapha eNingizimu Afrika sekubonakala sengazi ukuthi ukuthula akukho. Lokho kokwenza abantu abaningi bebuza ukuthi ngabe ke uNkulunkulu khona yini. Ukungabaza komdala weinsuku kungezinye ke zezinto esuke zikhomba ukuthi kuhlelo kwesibhekana ke nalo mihla nemihla alujwayeleki futhi kalinambithiseki ke kahle. Ukusa kwanamhlanje kubonakala konke umuntu ke ekhaya ikakhulukazi enkundleni zokuxhumana no Facebook beveza ukuthi iqhawe likaMaskandi selingasekho emhlabeni. Einkundleni ke zokuxhumana emagroupini kabathandi bakaMaskandi labo ke balandela abathanda noma ke lawo ke ma-influencer athanda kuMaskandi ebebonakalisa ukuthi sekunezindaba esezikhona. Lona kusesithombeni ngurank manager owaziwa ngomvumeleni uRank wakwazwane kakhulu lapha ke kuma Blue Nation owabonakala ngalesikhathi ke kusadumeka ubumbano ke labalandeli lapho kwakufakiswana khona noma kwaqoqa khona umfaniswano kuphinde kuphushwa abaculi ukuthi kuthengwa ama-CD ngalezi ayikhathi zama-CD. Kwakubonakala ke lensiza ihlala elikhulu iqhaza ekuthenini ke kuthuthuke umculo kaKhuzani noma kuthuthuke ke uKhuzani njengomculi ke njeke lapha kwayithandwa ilensizwa. Lensizwa ke ibonakale ke ehla enyuka ke nomfowabo Mpungose uKhuzani kuyona yonke kuhlelo ke lomcimbi ke yakhe uKhuzani impromoter noma ke imphushi ikhombuza ukumeseka. Kuvele zithi ke namhlanje kudlulile emhlabeni udlula nje ke emhlabeni ngokusho kwestatement esibonakala ke nesichazwe ke yilowo ke nje ke ebekade ke emlandela uNkhuzaani Mpungose. Ufeza ukuthi ke urank manager ushayiswe ke imoto ezimele nje ke noma ke behamba endleleni beyongena ke egarage nokuyilabo bekade ke behamba khona ukuthi ke imoto ichamuke ke esayidini kwasho ukuthi ke lo mfowazwane ubengayilindele futhi ke engayinakile beyibabili. Lona wesibili kwazile kuyivika imoto kuyena kokusola futhi kuyibona eqala wathi mayethu yethuka kwasho ukuthi ke sekulate ukuthi ke nomfokazwane naye usengabaleka yamshaya ke wabeke esefela ke khona lapho. Insizwa ke yedlulile ke emhlabeni njengoba ke sikhuluma nawe nje ke ama Blue Nation wonke sithi ke mawaphephise ngazo zonke ke izindlela lapho ke khona futhi ke ekwazi ukuthi ke usuku lomuntu mangabe ke selifikile lusuke ke selifikile akukho ke nje ke lapha ke bakithi esingamsola kukhona konke okwenzakalayo. Khuzani Mpungose ke naye uvezile ukuthi ke akumphathanga kahle neze ukuthi ke kudlule ke emhlabeni yona ke lensizwa. uKhuzani Mpungose ubeke sekuveza futhi ukuthi ke ngemniningwane ke eminingi naye akakazi njengoba ke esakhungathekile uthi khona konke okwenzakalile kumthole ngalesi sikhathi engakalindeli lutho futhi ke esajabulela ukuthi ke zonke izinto zihamba kahle. Ukhalela ke nanokuthi uyazi ukuthi ke lensiza urank manager kudala ke ivuka ke naye kodwa kuthe ekambeni kwesikhathi mase kukhona sengakwazi ukukhuluma uyokudlulisela kubalandeli kodwa kwamanje akukho kuthini asengakudlulisa. Cela bembekezelele kuzona zonke izinkalo abalandeli bakaMaskandi. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.